Okay. Give. Ayashayisa manje. Sure. Sister, ngikholela kusakhona yabuya. But usutshela uba kube ngifuna ukuthi ngithola ngitshela ukuthi ngithola. Ngitshele wenzakalani? Phindile mnganami. Lento yaqala kanje. Angithi ngiphelezela uzinhle emakhaya. Angithi ngiphelezela uzinhle emakhaya. Lento yaqala kanje. Masithi setaxini, masehle taxini. Ngaqosha ngo-10,000. Wathi uzinhle ngcono vele kube u-50-50. Ngavula. Ngathi le mali ngcono ihlale kuyena. Decide ukuthi imali izohlala kuyena. Wayithatha imali wayibeka. Wakha ngawo umuzi wakubo lomkhulu kangaka. Waqamba manje wathi imali lahlekile. Lapho ngamkhulumisa saqhubeka singaba ngabangani. Ngabekezela. Angizange ngithuke, angizange ngibhethile ndikuyena. Kodwa saqhubeka singaba ngabangani ngimxolela. Wow. Awungitsheli mina. Indaba engawo ungitsheli ngathi kulesikhathi lesi ngoba phela indaba ngithi inkulu mina. Oh, uzinhle wangenzislima ngempela. Mewukuthi lo muzi wakha ngani? Kusho ukuthi wawakha ngemali ethu phela. Zami, angizwa lento mina. Khona kushaya amanzi la wena. Oh, uzinhle wangibhayisisa ngempela. Mewukuthi le mali yalahleka ngempela. Kusho ukuthi lo muzi wakha ngani? Angiqinisile yazi. Vele kumina mangambuza bese yena ubhuti bakhe ngoba yasebenza ebona baphela umuzi. Uyakhohlwa ukuthi futhi uyangizisela kuzo zonke izinto azenzayo. Kodwa ungafana nezinhlelo. Ngimthembe kanje uzinhle. Yabo kusencane ngempela lokho. Kuzoshinga uthuku ngempela. Ma-out, khamba kanjani? Manje ngisakhuluma nje ukuthi awusafika nisukhona nje. Kuzoqhamuka amadozi. Ukuthi nani bese niphuthuma. Awu ekuseni mfethu angiyazi singibizeleni mfethu. Into besifubuza yona ngahlahle mfethu wenzakalani manje? Khuluma ngani manje? Qonda ukuthi ngesistel lakho mfethu zipho qhubekani kanti mfethu. Ayikho ngisho encane information enitholile ngaleyo muntu. Seqonda idladla manje sikhiphani yabo into kanjani. Sister basilagula sister. Cha, siyazi ukuthi liyagula. Manje mfethu ngiguliswa yini yabo? Into kanjalo. Idatha sazi. Kodwa mfethu into kanjalo siyedinga abantu abadala mfethu. Ya, qinisile. Ya. Azokuthini mfethu? Makukhona umuntu owenze leyo nto leyo mele simthole, simcishe. Ya, awusinambe ngicabanga kanje, kodwa manje uyabona ukuthi into ngesineke. Hayi mfethu singamcisha umuntu wabantu ngoba sothi samcisha kanti akusiyena kodwa mina khona isangoma engisaziyo ihlomo. Ngasiza ngalento mfethu. Ngathakakalisa wonke nikushoyo. Kodwa mina ngisaxeka mfethu. Hayi bayisasiza kusasangoma ihlomo. Kodwa ngani noma sisakhona lapha. Ngesithemba leso sabo. Thela wona nikhulula ngamadlozi. Sangoma yasikusiza indawo. Wena nje hamba uzumthole lo muntu wenze leyo nto leyo, wena ufaka inhlamvu ekhanda. Indaba lokuhamba ngezangoma sembe usukusiza ngani? Othile ngidubula vele ungakusafa kufaka. Vele kodwa khona uyafana ukuthi umbulali vele. Ubulaka umuntu ubese usiyagula lapho. Yafana. Ngisho kuthiwa usuthola information kwisangoma. Sokutshela ukuthi uba wenze lento wena bese unenzani emva kwalokho. Ngithi yabona. Umcisha kwenye indlela phela.
Hayi man, bayinhlamvu ekhanda. Hayi besubulala abantu bangabantu mahhala. Angimazi uyephi loyo uthe uyaphuma uhambe nabangani bakhe angibazi asho ukuthi uyephi. Hayi le ngiyabazi bakephi. Ngibuya manje. Manje hamba nenkomishi. Angizobuya nakho le. Wephindile ngene. Hey. Njani? Njani ngezinto? Ngiyaphila ubekwa yini pho lapha? Mngani, ngizwile ukuthi uphatheke kabi. Izinto mngathi ngizoxolisa konke engikwenzile. Ngiyaxolisa mngani. Uxolisa ngoba nazi isifo siyeka. Manje ngiyafuna ukuphatha kabi mina. Awungitshele, ikuphi inkinga manje? Inkinga yami manje, yazi nje noma angazi kwenzakalani. Ngathi ngiphuma nje nanhlini, ngathi ngijike ngikhona vele angazi kwenzakalani ngempela ngoba nanodokotela abashoyo emhlomeni bathi nje kungabangani batshela ukuthi kwenzakalani. Yazi ngazi ngisho ngalo ndaba mina. Kanti ke wazizwa kanjani? Angithi ngizokuthi imali esitokela transfer yonke lapho. Hawu. Manje ngiyaqisa lezi zinto ngiyasixolisa la sibe ngabangani abadala sibe right. Mina nawe sidafathe nasindlala angikutheli. Emva lenze imali esitokela ngikuthela ngaphambi sizoyidlala. Sengizama indawo zokuqaphelela lona. Uzibani yini isitokela basitokela? Ngizelana ngoba sifune swakho umngani bethu qale phansi singabangani nje abadala. Khona ukuzongibona uzangamhlanje ukuthi mina ngazi ngawani. Bengazi ukuthi abangani bakho laba abatshana nayo imali abakutshelanga yini? Angazi intshontsho imali mina. Angazi ukuthi ngifuna ngoba anginayo nje nayo namamiliyoni ngangitshela ngawo ukuthi ngigqibe ngawo ngizonda kangayo. Angazi. Yewona madoda. Yewona manje sena ngicrossa manje. Wena sangibuthi ngani lapha ekamereni? Hawu wathi uyihlelele ekamereni uyilelele laphana. Awunakusiza le. Ya bese sathi besabuza lo mjida bese besambuza ukuthi awenzakalani manje sister lakho. Bethi nami sisitela ngilasi lezi zipho zale nge-understand. Kodwa ngitsini mfethu. Mina ngiyakutshana ivalo khona umuntu omaziyo isisi wakho oyenza le nto le. Sina bese sidite yodwa la ukuthi akuthini. Lo muntu sombheka sesemthola bese mgashona. Sini lapho wena. Lo muntu sengimolile futhi ngiyamazi futhi ngisho ukuthi uyena. Ukuthi manje ngihlangisa connection ukuthi ngithola kanjani qiniso. Ngoba uyinkosi uthole. Bashula uthi uyamazi umuntu. bashule. Yebo uyinkosi ubulela umuntu ungenawo ufakazi ophethe ngesandla. Ngoba abantwana yami sikhathazekile ngawo. Kodwa thina bentelo noma sithola ukuthi lo muntu uhlala lapha. Uma sithola umuntu ohlala lapha, uthole yonke into uthwenzani. Simlandele nje, simlandele. Lapha ezindlini yakhe kunemithi, lapho uyena usithakathayo nje. Akusebona mva ngiyakuzwa ke lokho. Manje kusesifana ikhiphana. Bese kuyabheda nasesifana saxoshwa. Isister la liyagula. Ngazi ikhipha, nami ngisathi idile nje. Entwana ngathi kusele kancane usisixoshwa. Njengoba nami lezi insuku nje angiboni senza kahle. Efethu. Ndoda, besihlanze ngesipana. Ngesibonga amadisebenza la. Nasesifuna isipani babe. Asikhathele ukuhlupheka manje. Hayi ukuthini bafethu. Nomuhle ntambama singashayisa kwesisango bakade ngisisho uhlombe. Hayi siblandi sisango, siblandi. No. Yazi usolani mina. Usola le ndaba lena isoka esitokofeleni. Ngokuthi sesimkhosi indaba yesitokofela. Engafuni ukuzwa. Yazi uqinisile mfethu.
Usisakho bephatha imali phela Stefoni. Ya ntwani, ngiyami bengisola le ndaba. Lento Phela ukuthi la madoda akuyona iqiniso la ekhaya bese sisebenza sithenga yonke into sithenga amafurniture endlini. Futhi babe nomona la bantu sekusho ukuthi sithenga Hayi imoto. man, indaba yesitokofela wena awuboni, ngiyakubona mina. Ekuseyazi Bolo. Akudliwe mama lesitokofela. Siyeke silokho sikhuluma Esingayizwa bafethu. Into nizoyenza thathani le mali niyofuna umsebenzi. Wena ayikho nje into sayikhuluma nawe. Ongekho manje inkunzi, usihlama nje. Buza bani ihlama futhi. So, ngisho phela uma ungekho manje inkunzi. Ya, uqinisile balolihlamo nafana. Athi sawubona umqondo wakho wena. Bafethu niyele intwana wayengekho vele kodwa le mali message ndawonye. Yazi mina sengiyiboni lento. Mina ngikwazi ukuthi ekubeni le mali sonke sayishaya ndawonye nanisebenza. Le mali niyenze thina. Nithi sesofuna umsebenzi. Kulekani kanjeni kusho nina manje. Ngathi mina mfethu ngiyijontshela. Kahle ukudlala ngami bafu. Hawu.